ngasekhaya kusaphanteka anginayo indlela yokwenza imali and manje ngoba ngila eWaterloo ngiyafika angazi ukuthi ngaphanta kanjani athi lo mfethu hayi ongcono ungangidayisela iwunga mothali buti hayi nami ngibona ukuthi hayi ngoba vele imali yona engiyidingayo ngithathe le unga yakhe ngidayise akubo ukuthi ngidayise mhlambe 6 months bamdubula bebemdubula professor nami ke ngiphethe izitolo zakhe ngiya kuphi kwakhe ntambama ngiyocash up mangifika intombi yakhe ingixosha ithi hayi cela ngihambe la egcekeni nale unga nale mali ngoba iyona lento eyenza ukuthi adutshuke lo mfethu manje nathi sisabuya siza la egcekeni nina bedlodle nophapha ekhanda kamenzi ndabolela lo muntu omemeza ngathi uyakhalela ukuthi igula lika Jamal chithekile awu nina bakaMputhu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelemaholo lemhlabe limbedule nina bentule bande ngodonga kweleke isikwabheka uZulu awu nina bendla kamhlathi kamayekisa nina bakadala inyebo awu madoda phansi engcobo uZulu leyaduma uZulu lezongoma abomnaka momfumbatane eSwatini awu madoda hey madoda makhosetive sibingelela konke lepho kondebele kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalu lo obingelelayo nguprofessor ngingwakamkhize ngiyavusela asho njalo amaswati nguprofessor Mkhize ngingwakanongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi angabe yaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu lukuchungechunge le oyethamele how I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapha silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba ababhekene nayo ngaphansi kwezidakamizwa nokuphazamiseka kakhulu empilweni umuntu agcina impilo yakhe ayithola isemgaqweni nengicabanga ukuthi alikho akekho noyedwa okuyiphupho lakhe ukusithola ehlala emgaqweni elala ku plastic eshawa abantu eyithola sengozini yokufa abanye sebakhubazekile abanye baphamanjanelwa emqondo abanye badayisa ngomzimba konke lokho ngicabanga ukuthi into umuntu ongelona iphupho lakhe futhi okuyinto ayibukela kude kodwa ke into ongamele uyibukele kude le into kumele uhlezi uyiqaphile ngoba into eqala kancane igcina inkulu kunezinto ezibukeka izinhle emehlweni omuntu kanti isiphetho zazo siwukufa ngakho kuhlelo lumayelana nje ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi kunjani Nsizwa aphila baba njani cha siyavuka ndoda siyavuka ubuka useyinsizwa encane ngathi umfanyana omncane nje lokho hayi khona impela usasemusho ubhuti igama umthokoziswa kamanzi osuke endwedwe ekhaya kodwa ngokukhula ngikhulela emawoti yinamba emawoti lo ngifunda eAcacia esikoleni saMandiya hawo phela thina wemfoka amanzi sazi ukuthi umuntu ofunda ezikoleni zaMandiya nje umuntu osikhipha amakhala isilungu model C ngathini baba bekuyisona isikole ebesikwazi ukusiza abantu ngasekhaya umphakathi abahluphekile yabo manje ngithathe sona lesikole ngenxa yokuthi izinto yabo amabhuku yini bese kuthola khona esikoleni izinto besingayithengi njenge uniform bese kunikeza esikoleni nami ngawumuntu ofunda khona ngenxa ukuthi bayisondelene nala bengihlala khona lesikole yabo so baba bengithi mina ufunda wami first year bengifundiswa uMesixulu Xapasha bengifundiswa yena uMesixulu second year khona bengumfana oright ngiqoka kahle ngoba ngisho ekhaya bebengafuna ukuthi ngiphume ngiswele bebengizama ngakho konke neingubo zokuqoka bengithengela bengahluphekile second year ngikhula nje vele nami kuumuntu oyidanselayo esikoleni aziwa abantu uthe sengifunda ugrade 4 ugrade 3 hayi kube khona lokho ukuthi esikoleni benganayo ingqondo ebambayo bengiyi-slow learner esikoleni yabo kodwa ekhaya ngikufihla lokho ngingabazisa abasekhaya ukuthi angikwazi ukuthi ngifunda amagama yabo kufika grade 4 nalesikole bengikusona ke bebe
bebengakufeyilisi bebesidudula yabo leyo nto leyo ukuthi kuphasiswe ngokhondo ukuthi sebenzele ukuthi ungamoshi indawo besidlulisa benzele ukuthi uphume nje uye high school yabo bengenendaba ukuthi wenzani kodwa nje uma ugcina isikhathi sesikole kubona beku right yabo agcina sengifika ka grade 6 la ngiqale khona ukubhema ugwayi professor ka grade 6 qala ukubhema ugwayi beku 2014 beku 2014 yeah ngiqala ukubhema ugwayi ngoba ngibhema insango 2015 sengifunda ugrade 7 yebo professor la sengifika khona ke esigamekweni sokuthi ngicine ngiba kule mpilo engikuyona angeke ngiqamba amanga kuba ukuthi bengithanda nezinto nami professor ngenxa yokuthini bengumuntu ade dance esikoleni yabo ngithandwa abantu namantombazane ngiqoka kahle futhi nami ngawumuntu obengekho focus esikoleni kakhulu sengika grade 7 ngenxa yokuthini bese nginalokho ukuthi usibani uzobona ukuthi angikwazi ukwenza ukuthi ayingeke sasa ngiye esikoleni kodwa ekhaya ngiphume ngathi ngiye esikoleni qale ngihlale namagenge lawa ade ngaphezulu kwami ngasibonta ngabami ngoba bebefunde high school abafethe besiqale nabo ukubhema insango akuthena ke ngufail ugrade 7 ekhaya bengise uma uhlale eGoli ethembisa yabo bengise uma kuba umuntu ukuthi kumele ngiyoqhubeka no grade 7 khona ethembisa ngo2016 angifika khona professor ngoba bese ngiqalile vele ukubhema insango ngifike nakhona ngibe umuntu obhemayo serious ngiqhubeke nale ngqondo yokuthi ngiphume ngithi ngesikoleni ngingayi esikoleni antuma uzoshesha kuthole lokho ungakapheli isikhathi sawo phele 2 months nginga-attend isikole ukuthi angi-attend anze njani athi angibuyele ekhaya uma ngoba ngeke akwazi ukuhlala nomuntu ongawenza umthetho wakhe vele mina uma professor angangikhulisanga ngikhuliswa ubaba no-auntie uma nje ngikhulanga naye so mangithe ngihlala naye sengikhulile kwakhona ama-challenges ebengiwenza ebengakwazi ukuwaface njengomzali ebevele sheshe give up ethi vele lona uhlula ubaba wakhe ngeke ngikwazi mina ukumyala ngiyintombazane yabo into kanjalo athi angibuyele eKZN ukubuyela kwami eKZN professor ila sengizoqala khona ukungena edakamizweni seku 2017 professor yabo mangibuyela la eThekwini baba ngibuyela sengumuntu mina ukuthi vele sengizophanda ngoba isikole sesingihlulile nobaba noma sengibatshela ukuthi kahle kahle inkinga yami esikoleni ngisilolene and lento le angazi ukuthi yenze kanjani ngoba ngiyathanda nami ukwenza njengabanye abantwana kodwa akwenzeki esikoleni ingqondo yami ayibambi yabo kodwa kokunye ke bengibuye ngithi ngalezi zinto zamadlozi professor ezenza ukuthi impilo yami ibe kanje yabo ngoba mina bengibiza isibongo sakabo baba kodwa ngapha kabo mama ngahlawulwanga yabo and manje lokho uma ngizokuthiwa bekuyikhona ukwenza ukuthi ngibuye ngivimbeleke ezintweni ngoba kabo mayila bekumele ngabe ngibiza khona isibongo ngoba kababa bangihlawulanga kodwa lokho kuba ukuthi abazali abanginaki yabo qhubeke nami professor test ku 2018 qali iwunga-ke lapho professor la sengiqala khona iwunga ngo-2018 iwunga nayo ngiqala ngani kumnganami ebekuthiwa uSimanga sibhema insango naye ubafu mina bese ngisebenza emateksini ngiwasha amateksi ngasekhaya everelevo ukwasha ama-taxi bengasitholi isikhathi sokuthi ngishuke insango nani bengicela yena ubafu ukuthi efethu ungiphathele insango ntambama yabo isi-ready ngoba ngisuke ngenzela ukufika sengibhema ngiyolala kanti ubafu usebhemiwe mina ngazi and nakhona uyangifihlela ngobani uyibhema ngensango akayibhemi nje ngokuyi-chase nani uyifake ensangweni kwakuyikhona nami ukuthi ngingena kanjalo ungene ngingazi ukuthi
kunewunga kule nsanga bengibhema kodwa ngimbuza bafo le nsanga yasiba strong kanje ngoba phela i-strong le nsanga and imnandi athi hayi bafile ilezi kuthiwa o-purple haze yabo lezi oma-sunset laba iy'tafu lezi ey'bizayo yabo hayi nami ngibe nalokho ukuthi hayi ukusho ukuthi ingakho ingidawa kanje hayi nakusasa baphinde iphathi yabo kanjalo ngagcine ngiwukeka mase sengimbuza ubafu ukuthi kuyisonto ngiyakhumbula esonto bafu ngisacela ungikhombisa la uthenga khona le stuff ngoba nami ngiyafisa namhlanje ukuyishukela ngifree angisebenzi ngikhona khane ke sengitshela ubafu uthi hayi bafu le nsango lena mfethu ngisuke ngifaka ukuthi ngobani ngimtshela ukuthi mfethu ngidinga yona le nsango sengiyibhemile insango yakhona la ngasekhaya hayi ayingiqaqi igazi kufunakala le ade ufike nayo agcine esho ukuthi hayi bafulana ngisuke ngifaka ukuthi hawu yini ukuthi hayi unga mfethu ngisuke ngifake hawu mfethu usubheme unga hayi nami ngibe ukuthi ngithi hayi ngeke ngikwazi ukuthi ngibheme lento ngizoyiqinisa ama-pain engiwaziwayo professor ngibona ukuthi kahle kahle uma ngingatholayo naye esho futhi ukuthi la ma-pain owaziwayo uma ungatholayo nazophela hayi nangampela ngimthuma phinde ayithenga sibuye sibhemele yona lelo dama hayi nangampela ngibuyele esimeni ngibe right kwawuqala kwami-ke lokho ukuthi ngibheme iwunga ngo-2018 shuthi-ke ba-professor kuhambeni wesikhathi nami ngigcine ngizenzela ngiyibhemele iwunga ngifuni ngiqamama ngoba yena ungibhemise mhlawumpe kabili ngimbuka kanje eyenza okwesithathu nami bese ngizenzela ngoba sengibalekela ukuthi ngimoshe imali uma ngilibele ngibhemisa yena yabo ngcono ngizenzela akwangena kwami-ke nami esidakamizweni ngiqhubeke ngisibheme asekufika inkinga abaprofessor erenke ebengiwasha kuyona ama-taxi bethole ukuthi sengibheme iwunga okusho ukuthi abafethu besebenza kuyona le rank bekwabantu ade ngikhula phambi kwabo yabo bengakuthandi lokho ukuthi ngibheme iwunga bethi ngeke besanginika itoho yokuthi ngiwashe ama-taxi ngoba ngibhema le ila esengiqala khona ukuganga sengiyaqala manje professor ngihamba ngitshontsha ebusuku yabo nje into engaqala ngayo ukutshontsha professor ukhipha ama-bras empompi elokishini yabo iyona into engaqala ngayo ukuyintshontsha elokishini lami sambe shama bras nomfethu bekuthiwa usakhile sambe shama bras-ke sibheme kanjalo ugcine nabomphakathi begcine bethole ukuthi abantu abantshontsha lezi zinto umthoko nosakhile kube khona ukuthi masiqhubeka siba khona endaweni sizolimala ngcono sisuke khona ngasekhaya kungaze kube khona isigameko sokuthi sishayeke hayi okay ngiye kuphi eWaterloo khona indawo ethiwa iseWaterloo ngazi noma uyayazi ngaseVerlin fike ngihlale khona nakhona u-aunt unomuzi khona ngifike ngihlale khona ka-aunt naye u-aunt kuba ukuthi umuntu vele osezwile ukuthi sengiqala ukubhemita kamizwa manje izinto bese zenza eqaphele yabo yonke lento imali engasayibeka ebudedengu endlini yakho yabo akhona ngithole umfesu ebengade ngimwashela ama-taxi eVerlem usedayisa iwunga khona eWaterloo shuthe mengibone lokushini lakhona eWaterloo mtho indaba ubekwa yini la efesu ngasekhaya kusaphanteka anginayo indlela yokwenza imali and manje ngoba ngila eWaterloo ngiyafika angazi ukuthi ngaphanta kanjani athi lo mfethu hayi ongcono ngangidayisela iwunga mothali buti hayi nami ngibona ukuthi hayi ngoba vele imali yona engiyidingayo ngithathe le wunga yakhe ngidayise akubo ukuthi ngidayise mhlambe 6 months bamdubula bemdubula professor nami-ke ngiphethe izitolo zakhe ngiya kuphi kwakhe ntambama ngiyokhesha up uma ngifika intombi yakhe ingixosha ithi hayi cela ngihambe la egcekeni nale wunga nale mali ngoba iyona lento eyenza ukuthi adutshuke lo mfethu manje nathi sisabuya siza la egcekeni nalezi zinto lezi ayifuni nokusibona la saba amayisho kanje lethekeni mina ngiyabhema ngino roster
bese ngithi ngiyohola ngitambama ngoba ngiphindele emuva nale hunga nale mali obvious ngizobuyela ngiyibheme lokushina ngizi ngenxa ukuthini ngiyazi vele lo muntu engimsebenzelayo ngoba esesibhedlela akekho ozongiholela akekho ozonginika imali ngcono mina ngiyiholele ngiyazi ukuthi imali yami ingaka kumele ngidle eyakhe ingaka yabo akusasa professor ngithi ngeposini la ngidayisela khona the mangifika ngitshelwe labamphara lawa athenga kuthina azifezwe kunephola ade lifikile la lifuna umuntu odayisayo yabo sengiyacela ukuthi iphola kanjani bafethu alimhlophe NDW yabona nje beyichaze le moto yabo hayi okay bafethu bethi mina ungahlali mthongo ngoba ukuhlala kwakho labantu bathe basazophinde bebuka ngcono uhambe la nami ngibona ukuthi okay angizolimala la awuthi ngihambe ngiyocasha noma esekhaya yabo ngihamba ngiphethe le mali nale hunga ngiyaphi ngisuke eHotel ngiye eMahoti manje ekhaya angifike ekhaya eMahoti ngifike ngihlale professor ngidle yona phela le mali gcina idleka iphela professor sekuphele mhlawumbe 2 weeks ngizole kuthiwa bazomdischarge esibhedlela ngoba uya recover manje ukurecover kwakhe naye ushaya sibhamu weprofessor kuyaphoqa ukuthi ngisuke elokishini ngoba mangise eMahoti kuseduze neHotel kulula ukuthi angithole indlela yami yokuthi ngisurvive ukuthi ngize la eThekwini lapho esengena khona la eThekwini emgaqweni afika wami ngifikele eYMCA kodwa bengilala eworkshop emabhasini kwishelter lapha yabo lapho ngizoyikhatha angicela ngibulala hayi ngeke ngizoyikhatha ngifile professor ngizoyikhatha awungicela hayi ngizoyikhatha yaqhubeka kwabusalibiza igama ngibhema kwandawo butwami abajabula lentenza lapho isibhemele kandawo professor abosini mfethu awubhema kwami khona kube ukuthi professor abafethe bengade ngifikele kubona lapha bekwabafethu abaphanda ngokushaya amajalide ebusuku beshaya amakhopha lezo zinto yabo hayi ukuthi mina bhuti kahle kahle ngigwale into engayisho ile yabo bengathanda ukuyoganga ebusuku shithe begcine bengibukisa kweslima abanye bethi naye esihlale nawe wena uyimphatha kanjani uyabona ngcono uthole abantu ongaphila nabo but professor la ngiyakhona ngiya kulezi ngozi lezi adumbuza ngazo manje lela yabo shuthi ye professor kuba ukuthi ngoba ngisayi awuthi ngibuyele workshop yoba mningi ngakhona hayi kanti la kithi lizongilahla angibone lo mfethu ame ngibona ngithatha ngifaka ebhuthini mso imali yami ayemfethu adle manje uhambelane lokishini afunganqena ukuthi vele ngeke ukwazi ukuyi-understand lento ngoba ngila eThekwini bengithi ngizohlanganisa amasenti ukuthi ngikureplace bengithatheke bengise le eZemia Deb yabo nami ngase ngithi professor ngiyofa ngoba indlela vele nakhona engifaka la ebhuthini ngase sengishawe ngebarrel la yabo nje la isiduni sesibhamu sakhe ngifaka ebhuthini yabo nje nami sengithi hayi ngiyolimala kanti mengifika lapha ngeke bengibulala wafika yena nje wangilimaza kuphela enzela ukuthi phumelele igazi leli ayefuna ukulibona yabo ngoba ngilimele nje la ashaka ngebhodlela la nala yabo khona linye la ngisibonile sosibaza nalo lelo ngakwazi wake lapho kuba ukuthi professor yena ubhuti lo wayazi ukuthi vele angeke ngife kodwa abafethu ayihamba nabo babeyitshela ukuthi ngifile bengishiya ngoba ngishiya ngiqulekile
Papa ma wami ngupapa ma Ntatha kuyabanda la ngikhona yabo kuseduze namanzi futhi ehezemini ngupapa mekuphi la ngikhona hayi engiphume ngihambe beme ngithi emgaqweni hayibo ngibona uNTW hayibo singasendwedwa hayibo okay mengihamba ngihlangane netaxi beko-4 kanje kusene yokuqala ngithi ngicela ukugibela sho le taxi bevele benqabe ngenxa ukuthi nginegazi elekumina bethi hayi ngiyazigibelisa abo bayitshela mhlawumbe umuntu ophuma ukuyotshontsha noma yini yabo okay it's fine kumele ngincenge ngeenyawo ila esengithola khona ukuthi ngisehezemiya njengamanje ngoba ngibuza kubona baba setaxini ngabe yiphi le ndawo le esikuyona isehezemiya wazi nanokuthi ukuphi uyabona isela lela sambeni batshela udriver nabagibeli yabo sesemnyama futhi ayinangempela itaxi ngishiye ngiqhubeke ngincenge ngeenyawo ngifike Everlem ngibele ngesinsweni wesinsweni ila ngifika khona ngithola usizo ngiyatishwa ngoba ngikanje suke lapho ke professor kube ukuthi angisaye lokushini mina sengiza la eThekwini ngenxa yokuthini bese ngivele sengijwayele nokuphanda la ukuthi hayi imali yenzeka la ngingantshontshanga ngoba bengiphanda lana ngokuphathisa abonyanya bengikwazi ukwenza imali ngingantshontshanga manje lokushini bengibona ukuthi mangiphindela khona kuzoba kubi ngoba lokushini angikwazi ukuphanda ngaphandle ukuthi ngitshontshe yabo agcina ngiba la ngikhona ke eThekwini ngoba ngila emgaqweni sengigcina ngiphelela komaskani ngoba uyazi nawo professor nje ngoba ngikanje mfethu ilokho bebengakusho kuthiwa hey indaba yakho mfowethu iyezwakala iyawenza umqondo yonke mfowethu nokukhula kwayo ndoda malini braso benidayisaphi yabo ikhanda lelompompi le yeah ikhanda lompompi bese thola 120 ya 120 kuthi le yabo lezishandise ijoinisa amapipe yabo yeah yona u50 rand mhlawumbe mayiyodwa yabo kodwa umpompi nje isiqiniseko ukuthi uwodwa lo insimbi ebrass uyawukhipha 120 nodayisaphi escrap yard hayibo bene scrap yard phela ngayo uyasho umunye umfana ukuthi ayibeke baqeda kabe lokushini beqeda indaba yebrass yachazela professor nami ngeke ngaba naleyo nkinga ukuthi ngacishe ngafa ngazo lezi zinto zomabrass ngoba ebengwantshontshe lokushini hey and futhi lokho ngikusho ngiyazi ukuthi nase lokushini bayazi ukuthi umuntu usimoshile and that's why ngila ngifuna ukuthi nje ngicela ushwele bangixolela abasekhaya nabangale komakhelwane kobukubi ngicela abantu abangixolele nami ngangenziwa mina ngenziwe leli demon lama drugs lokuthi ngilangazelele lokubhema lokho kanti ngicine ngenza into egcinene engaboni ukuthi ingifaka mina empilweni yami engcupheni yabo njengoba ngisho ukuthi ngithema ngihamba ngihlangane noMandisa khonto ethu uMandisa abasalo uMandisa lentombazane engihlangana nayo kuphi ku Grey Street yabo ku pharmacy and le Thekeni ikhuluma nosisi osepharmacy yabo lo sisi manje uthi seyazi ngikubone ku TikTok utshela uMandisa hayi uMandisa usuya trenda yini manje mangizi useyangitshela uMandisa uthi hayi mina mfethu bengiprofessor la sengithola khona ukuthi nami ngaziwa ngifuna ukuconfirm ngikwazi ukukhuluma ngicela ukushintsha impilo yami uprofessor ngangisiza athi uMandisa mawukuthi mthoko serious uzokushintsha ngithi hayi sacela ungisiza ngikwazi ukuxhumana naye professor ngimthola kanjani ngichazele City Life eSan George mawufika umbuza ngeke ungamtholi bayamazi afika nje la Astwick fika la lo bhuti lo wadi umnqobi lo wadi athi mina mfethu la ekhaya kusetshenzwa
ngegroup angazi kanjani ngolayini kuthiwa Yeah. yes mase sebebhukhile ukuthi ngosuku lokuthi wena ozala nawe lakho usuku lizobola ukuthi yabo Yeah. mina nje ngize last week ngithi ngizokhuluma nawe same time ngaleso sikhathi ngifike ngijikisa ukuthi hayi ubuye hawu namhlanje unyazi lezulu likhona wayithela kumina lapho uthi uyofuna umuntu ngithi hawu wasekhaya asambeni ungabusaya kuthi azenze ngithi asambeni phela ngiyakudinga mina ukuthi ngikhulume noprofessor ngoba lento le isuka kumina ngaphakathi hayi ngoba ngithi ngenzela imali noma ngenzelani ngenzela mina ukuthi ngibuyele ekhaya ngenzela mina ukuthi ngishintshe impilo yami uprofessor ngiyafisa ukuyeke ungamanje Sethemba ukuthi bazovela bazokwazi ukuthi bekulekelele. Ngiyacela bhuti wami iyona into esengifisa ke manje ukuthi ngiyeke unga ngoba ngiyazi ngisho izitha zami mazingangibona ngishintshile ngeke zingivusela amaqhuba kudala. Ngeke bojabela ukubona umuntu omusha futhi manje okwaphinda nahlangana nale ndoda le okuyiyona eyakushiya ezemini esikameka ngase ngayibona ngayibona yabona nje ngoba ngikhuluma kanje mshona la ikhona izongibona ingixolele futhi angiyayicelela hawu baba uNkulunkulu hayi kodwa ithemba lami lisi professor and engihleze ngibusho ukuthi mangathiwa ngiyashintsha nginakho mina ukuthi igazi mina nginalo ugazi abantu bethi abangixwani ngoba ngisho nalabo engibaphathisayo la eThekwini bayangizama ngemali ngenxa yokuthini abasabi mabengibona bayakhululeka yabona ukusho ukuthi khona igazi li clean li right yabo okuyikhona ukuthi leli demon leunga leli elikhona kumina yabo. Yeah. Kodwa nje ngale kwalokho ngabe kukhulu enginakho ngoba bengidansa professor esikoleni mina bengicula ama talent enginawo nje ukudansa nokucula yabo okusho khona ukuthi mangathiwa ngiphuma kule mpilo engikuyona manje kulula ukuthi ngithole impilo engcono yabo that's why ngithena ngizocela ukuthi ngithole professor ngimazise ngempilo mhlambe ngakwazi ukungisiza ngithole ushintsho ngiye phambili. Kunombhalo engahlangana nawo ku Facebook. Yebo. Othi engabi unga imbona ngani umuntu owayedansa esikoleni. Iwunga imbona ngalo umuntu owayedansa esikoleni. Wathi hayi bagcwele khona impela babeka amapantsolo. Usho nje yazini mina professor engayisho cha lana into engibukayo lento bese ihamba nokuthanda izinto yabo yeah abona laba abadansayo Yeah. bokuba nake most yabo ubhuti wami bekwabantu abathi bona hey mina ngiyintombini ngiyashisa yini yabona ugqoka uyashisa uyaqoka kahle yabo ukuthanda izinto lokho ubona nje sizosigcina sifika la emawungeni ukuthanda izinto ngoba akekho umuntu odansayo ongafuni ukubhema ugwayi ubona ifashion ukuthi nje uma udansa kumele ubheme ugwayi ingane iyagcwala uma udansa futhi ubhema inkantini ingane ziyakuncane iyona yonke lento esifaka la kanti ekugcineni umbhedo anginjalo. Ungathini kwabangakaqala idakamezwa because uma sokhumbula iqiniso kuqala ngogwayi ilusi ya nami ngiyele ngisho ke professor ukuthi kukho konke ekumele ukugwema ukuze ufike la ngikhona ugwayi nje ngamele usondeze ugwayi nginamfana wasekhaya ongilamayo Nkosi ngiyamthandazela uNkulunkulu unyazi lezulu ukuthi ngaye limhlenga ubhuti angake ethathe unyathele ngalithatha mina yabo ngiyafisa naye la ekhona ubafu ukuthi ngabuya ngizwe uyangibona ukuthi ngiyamfisela ukuthi angawuqala ugwayi ngoba ugwayi wona owenza ukuthi ugcine ufika kuyihunga phema kwakho ugwayi uzowuza ukuthi awusakubambi ngendlela usufuna insangu nayo uyibheme mhlambe 1 year 2 years usuyizwe ngathi hayi ngathi ngatholenye idrug ephezulu sekuyini leyo iphilisi noma yini so uyaqala njengabanye badla umancika lento esihlele siyibona la estradini
it's the same thing professor ngobani uyabona wayiyona lencika mina nginale nkolelo ukuthi iyafana nehunga leyanto yazi ngobani kuyikhona phela ukubona bayibona bengcono ngobani basemakhaya baseyindlini ekugcineni professor lento yenza into eyodwa egazini mina nabo laba bencika into engizwayo mina kuyihunga nalo wencika uyayizwa ngobani angithi mase sedakwe inciko so sebencikile bayaconsa kanje uyalina nami ngizwa the same thing angithi ukusho khona ukuthi sonke samaphara that's why ngithi mina ngiyafisa ukuthi umuntu ongakawuqala ugwayi uNkulunkulu amsiza angawuqala ugwayi iyona into eyenza ukuthi umuntu agcineze efika kugwayi lo okuwona esubuka ungcono kanti cha nawe uyabheda uthe esikoleni ubuyi Slowland kodwa abazali bengazi professor bazi emva kwesikhathi sengisiyekile isikole kahle yini ebingenza mina ngingafocus esikoleni okay shuthi phakathi kwabazali nothisha khona ukungasebenzisani okukhona njalo okwenza ukuthi kube nomuntu ongabambi kahle esikoleni kodwa abazali futhi bengakwazi lokho yini okumele yenziwe kangcono uthisha nabazali ukubambisana mhlawumbe ukucabanga kwakho ukuze yaziwe inkinga yomfundi ngoba wawungeke uphela u2 weeks ungeze esikoleni bengamfonela umzali uma kukhona ukuxhumana okright ngokucabanga kwakho isiphi isinyathelo kumele sisithathe njengabazali nothisha sihlangene ukubhekelela ukuthi ikusasa lomfundi liyaqhakaza uma khona inkinga siyazi nansi ke bhuti bengicela nje ukuthi abazali mina enye into enze ukuthi ngize ekhaya bengazi ngalesimo sokuthi bengisilolene bengekho umuntu mengithi mengibuya esikoleni angibuza ukuthi yiphi homework onayo hlala phansi umsebenzi wesikole yini ade uyifunda namhlanje benganakho lokho abo abantu ubaba ngeke ngimblame babe besebenza yabo ehambe ekseni ngo6 abuye ntambama ngo6 manje naye bengasithola isikhathi sokuthi enze lezo zinto uanti second thing bekuwumuntu ukuthi angisingane yakhe mina uanti yabo nayo nengane zakhe ayinakile nanoma efaka umthetho bengawufaki ngendlela ngoba ebalekela ukuthi mhlawumbe mase kufika ubaba ngizobe sengimenza umuntu omubi angithi uyayazi leyo nto eyingane uanti mbamba ngifundisa ngenduku uyangishaya yabo into kanjalo nayo anti bengaqinisi isandla ngenxa yokuthini ebalekela lezo inkulumo ukuthi mhlawumbe uzoba umuntu omubi kusasa uma ukuthi wenza ubuzali kumina yabo leyo nto kanti leyo nto mina iyang-affect so bengisacela ukusho ukuthi uma ukuthi umzali unengane efunda kuba late uma ibuya esikoleni uyibuza ukuthi uyifundani namhlanje yabo okay bufunda ukuthi awufunde la sibone ngempela ubufunde esikoleni namhlanje yabo ingane ke nomqondo izofunda lokho ingane ezoba nefuture izokwazi ukufundela noma wena uyichazela ukuthi la kuthiwa ikwazi ukubamba lokho kube emqondweni manje uma umzali nawe lezo zinto ungayinayo professor uzobona ngayo ingane seyihlele ekhaya engasafundi ngenxa yokuthi nawe ubungaqinisa isandla sokuthi esikoleni bufundana nambalekile lokho bhuti iyona leyo nto yenza ukuthi umuntu abe focus ukuthi nje umnake umuntu first kubalekile njengoba ngisho baphuzile ukubona ekhaya ukuthi usoqalile ukubhema kakhulu professor yabo nje kuyihunga uphelile uphethe 3 years ngibhema bengazi ekhaya ngoba ngiqale 2018 2019 2020 21 la beze khona bakubamba kanjani nakhona into eyenza ukuthi bazi sebeyaziswa ukuthi angithi sengibuye ngifikele abantu bezofuna ukuthenga kumina ngoba bengidayisa ngithi sengidayisa lapho bese beqala khona benano naye ubaba emethi mhlawumbe baba ke bewumuntu ukuthi thanda ukuzenzela izinto yabo ukuthi
Uyayiwashela lezo zinto abo mewasha bebuye ethatha ibhlue lami alifake lapha emanzini ethi uyawasha uvuke nefoil nebet sometimes avuke ne-empty cap abo yila beqala khona ukubona lo bastard ubhema ama-drugs yabo kodwa nakhona-ke sekulate ukuthi kube ngivimbe ngenxa yokuthini sengiyazi ukuthi mangathiwa ngiba nenkinga ekhaya indlela yokuthi ngibheme le drug ukuthi ngisuke ekhaya iyona nto eyenza ukuthi ekhaya bengabe besakwazi ukungiqanda ngoba bese kulate senginesikhathi ngibhema vele. Mawucabanga yini okumele yenziwe abazali ukwenza sure ukuthi babona ukuthi na umuntu useqalile uzi kuvinjwe lapho ngoba manje uma esebonakala sesewungene unzima suke sese university ke kumiyeke primary uvimba le awuso ufana nomuntu ofuna ukuyekisa umuntu ukufunda sekubhalwa ngeke ama exam hayi so manje mfethu yini okumele yenziwe abazali futhi ukubhekelela ukuthi abantwana wena kwakumele kwenziwe njani ukuze kubonakale ukuthi usoqala ukugwaya inqando leyo nto leyo. Mina professor ngakusho ukuthi kwakumele kwenzeke kumina ukuze nginqande kwakumele ubaba yena ngeke ngimblame kwakumele yena njengomzali yabona mangiqala lento ukuthi esimthokofika isikhathi sokufika la endlini u7 mina ngaqala ngafika ngo8 ila bekumele khona uqale ana ngobani isikhathi lesi angisafika ngalesikhathi ebengibekele sona lesi sikhathi lesi ade ngibekele sona ngisuke ngenzani mina mase sesizedlulela noma ngathiwa benginentombi ngeke ngibe nentombi ukuze kanti mawuhleli namajita nibhema uyazi ukuthi niyabhema niyaxoxa isikhathi awusinaka ubona sekuhlwile uthi hayibo seku8 aze ekhaya bathi angibuye ngo7 iyona nto-ke engathi umzali kumele ayiqaphele ingane yakhe kumele yaqala yageja isikhathi ayibekele sona nemithetho ayibekele yona ukuthi la sekhona something ngobani inkinga vele ivela ngakho lokho ukuthi ungayenzi into eshiwo umzali yabona uma ungayenzi into eshiwo umzali la uqala khona ukwenza inkinga njenganami ukuze ngibe nje kanje ngoba bengayenzi into ebengitshela yona ekhaya. Ukhona umuntu obebhema ekhaya umdala kodwa hayi unge bengayibhemi unge ubebhema insango nokwaya ubafu umdala naye futhi hayi uthi uzalo baba uzalo aunt cousin brother umzali aunt uyena umuntu vele nami benginokubonela kuyena uthi naku nje nawe uyabhema ekhaya bamboni yabona yabazi phela beshaya ama-perfume into kanjalo uyazi mesisabhema insango professor ukuthi iy'ndlela zokuthi umuntu angakuboni ziningi ngoba yini insango ayifani nesidakamizwa insango iyakwazi ukufihleka abegazini ukuthi no like ismell sayo uyakwazi ukuthi usiqiba nge-perfume noma yini yabo leyo nto uhambe ekhaya mhlambe sengingaba-ke indlela yokuthi ukhuluma kanjani noma ubukeka kanjani yabo iyona nto-ke nami ebengiyigwema ngoba uma ngifike ekhaya bengahambe ngikhuluma nabo ngibabuke emehlweni ngoba ngiyazi bazobona hayi akahambi yedwa namhlanje khona kudlile uyabona leyo nto so iyona leyo nto professor engayisho futhi hey ayisenomlando episode namuhla bhuti wami mfowethu ngiyafisa mina nje ukuthola ushintsho wasekhaya ngoba ngila eduze wakho futhi bengithandaza ukuthi inkosi uNyazi futhi ngathi ngangikhanyisela ngithola indlela yokuphuma la ngikhona njengoba nami ngikhuluma phakathi kwabantu abazoyibona lento bengicela makukhona nesifiso nothando lokuthi angisize ngingabonga kakhulu. Yeah, no man.
kuyezwakala mfowethu and nginethemba lokuthi uzovela mfowethu umuntu ozokusiza. Wenza ngajabula. Ngisafuna ukulokhu nje ngibuyele emuva ezintweni ezikhulunywe wena. Uke wathi uthe mawudoje esikoleni wagcina usuzwana nabantu abadala kunawe. Yebo bhuti. Nokuyikhona okwakulidele ekutheni ugcine manje ubhema insango ngoba abantu abadala abafica bebhema insango. Ingane encane ezwana nabantu abadala kungaba nobungozi buni empilweni yayo. Ingane encane ezwana nabantu abadala ubungozi bayo ukuthi abantu abadala bakufundisa izinto engale engamele wena uzazi uyingane. Njengokuthi mhlawumbe umuntu omdala uyakufundisa uthi ntombazane iyashelwa yabo leyo nto kanjani. Kanti wena isikhathi sakho asikafiki lapha ekuthenini wazi ukuthi intombazane iyashelwa noma yini. Uyabo leyo usayingane. Izona lezo zinto engisho ukuthi abantu abadala ku right khona ukuhlala nabo mawukuthi uhlala nabantu abanengqondo abazokwenzisa into ephilayo. Yabo. Kodwa mawuzothola abantu vela abanganandaba nawe nekusasa lakho kunzima. Yabo. Mina ngisho ukuthi abantu ebengisondelene nabo abadala bekwabantu vela abanganandaba nokuthi wenzani ngasikhatsini nobani nemethola into ayifunayo kuphelile. Ukhale ngokuthi kunomuntu owakufaka lo wakufaka ubekwazi ukuthi uyaphanta uyiwashela imoto futhi uphethe imali ubuya nemali yalusuku nosuku. Nengicabanga ukuthi wasebenzisa ukuthi wakusebenzisa njengethuluzi lokubhema because iyaphantelwa lento le. Yebo professor. Kubazali kungaba namngozi iboni ukunika izingane zabo imali eningi. Mhlawumbe umfundi uyafunda uphatha isikhafteni uphatha nemali. Kungaba nomngozi umuntu futhi kungaba namthelela muni empilweni yengane. Umngozi okuthenini baba abona ingane maye esikoleni. Ephatha imali ephatha isikhafteni. Akukho right lokho kumele uphathe ugodwa ingane. Maye esikoleni uphatha isikhafteni. Kokunye futhi izikole kuyaphakwa kuzona ezinye izikole kuyadliwa. Imali iyona le yenza ukuthi ingane igcine yenza into engayicabangile ngoba ngithothi sinemali eningi ayazi uzoyisebenzisa kanjani. Angithi ayazi phela ukuthi imali ibaluleka kangakanani. Yena wazi ukuthi kusasa vele ngizovuka ngithole hayi le hayi bafethu asithengeni ukuthi sibe right. Iyona lento yenza usugcine uyisebenzisa imali ngezinto ezwrong. Yabo so engizama ukusho ukuthi abazali bona abekho wrong ukuthi besiphe imali ba right kodwa hayi ukuthi akuphi imali eningi umfundi. Ngoba leyo mali ugcina ungazi uyisebenzisa ngigcina wenza yona into ebhedaphe uma drugs phuzo umanciya ngenxa yokuthi imali isiningi awazi uzoyihlangana. Yizwa lona. That's why ngithi umzali kubalulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi ingane yakho uhlale phansi nayo ukhulume nayo nibonisane nayo. Ukwazi ukuthi nengane uyiphe indlebe uyilalele ungafuni ukuthi ihleli ilalela wena ngoba umzali. Nayo uyilalele ukuthi yini yenza ukuthi yenze lento eyenzayo ukuze kube kanjalo. Lapho sokwazi ukuthi simnqanda ubungozi einganeni masingakwazi ukuthi sabazali sibonisane nezingane balekile lokho. Wake wayithola mhlawumbe uboshwa endleleni yakho yeyidakamizwa? Professor bengakaboshwa into esile nje hayi bengakaboshwa khona ngisaboshiwe ngajika estoksini la eCR. Futhi awugangile ngempela. Ngabe ngakafike wesivile. Yani lemvimbo le noma umjovo? Umjovo. Hola. Umjovo professor. Ayish buka nje in front of Phamu wabanye. Sengikhohlile. Uzofihlela ngoba mela azi umuntu ongenayo ukuthi ungenaphi. Khona nakusasa naye ngeke ayithathe le ndlela mfethu. Nami ngempela uningi engifisa ukuyeka njengayo lento esengiyenza yomjovo sengiyajova ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angisize iphume umjoveni and angifisa ukuthi nomunye umuntu ongakawuqala uqala umjovo ngoba enye into ebhedayo. Asikho isigameko esesa kwehlela nje emgaqweni bese kuyabuka ukuthi hey
kahle kahle kube angaze ngingene ezidakamizweni ngabe angaze ngihlangabezane nalenkinga mhlawumbe ekugcina impilo yakho icishe ithatheka ezintweni ezinjengalezo uyibona isengcupheni. Professor ngiye ngaba nenkinga kodwa yona kwawukuthi ayikho nkulu yayi into encane yona noma yona yangithusa ngoba ngifaniswa nomuntu otshontshile. Hey yabo ngenxa ukuthini nathi uyazi ngoba sama drugs siqo into eyodwa yabona leyo nto ashintshi yona ke lento esengifaka enkingeni and mase kulandelwa le footage yakhe lo muntu kuyatholakala ukuthi no lo muntu umude ufana mncane akusiyena kodwa uqhwa kwethu kwakufana and so iyona ke leso sigameko sangenza ngibona ukuthi hayi hlahle ukube mina ngahlala ekhaya ngaba ngifaniswa kulezi zinto lezi ngobani ukube lapha professor ifootage ayingekho ngangizofa ngangizoshaya kwakuthiwa wenzeni awuba intshontshile esitolo la ku Victoria yabona lapha ngasizwe ukuthi professor ngimfishane lo phethu umuntu otherwise ube nange height sasilingana mhlambe ngangolimala ngilimale into engayazi noma ngangoboshwa noma into engayazi mina ngikaze ngaqhekeza isitolo esibele ngafika la eThekwini ngoba ngiphanda ngokucisha amakopi ngiphathisa abantu phela and ngiyakwazi ukuyithola imali ngalokho kuphela ngingakazi nje ngenze ukuthi wena wekwafaka bane ungeni bonke labantu abo420 bane sesike sabashutha bonke safakwa mina nami ngicabanga angakamfaka angazi futhi ukuthi madoda angazi ukuthi ngiyomfaka kuthini mawona umuntu omusha ngene ezidakamizweni ubuhlungu butama ngifuna uqamba amanga ngobani abanye professor kumunye uthi uyamtshela bafo le ndlela osuyiqala ayikho right phezulu umunye uvela afune ngisho ukushaya wena umzali wami wena usungangitshela leyo nto kanti ngimtshela nginesizathu engisazi ukuthi le mpilo ayikho right akusiyona impilo yokuphila abantu abo impilo yokubhema ama drugs professor ayikho right mina ngimfiseli omunye umuntu ukuthi ayiqale lempilo ongakayiqali manje kuba buhlungu mangithi ngibona umuntu engazahle lo usano 2 weeks ebhema ngithi ngiyamtshela angithembisa induku engivele ngiphelelwa amandla ukuthi awu Nkosi yami ukuba uyazi ukuthi ngisho ngoba yini nama ngimtholanga umuntu obezokwenza njalo ukube mhlawumbe wayekhona wayezothi mfana mthoko usukwenza ukuthi ngoba uzoba nenkinga ngabe mhlawumbe ngamlalela yabo so iyona into bengisho ukuthi hey kunzima pura yami lithini lakho lokugoqa esizweni sonke sikamthaniya bese sikwethamela lokugoqa njani butwami lokuvala owayo bantu basekhaya mina abengicela ukusho ngivalelise ngakho ukuthi ngiyafisa baba ukuthi abafethu laba abakhulayo nalabo bangakangeni ezidakamizweni inkosi unyazi lezulu ibahle ngingabafaki nabo abafethu laba abaphila nabangani ngicela unciphise ukwenza into ngokuthi wenzele umngane wakho leyo nto iyona ebulaliswa ukuthi wenza into wenzele umuntu iyona nto ebulala bengicela ukuthi uma umuntu uzazi ukuthi umngane wakho uNkulunkulu akekho omunye laba basemhlabeni bonke abakhona bazosibulala nje osathane ngoba yini uyasho ukuthi umngane wakho professor kanti umuntu akakuthanda uyapretend umuntu okwazi ukuthi abheme nawo idrug lo muntu usuke engasiyo umngane umuntu okwazi ukubhemisa idrug akasiyo umngane nalokhu dayiselayo akusiyo umngane yabo sesingagoqana ngoba sigoqana la emgaqweni sithi thina siyazwana siyaphilisana sibambisene samabhara ayikho leyo ngobani kusuke kwenzelwa le mali oyiphethe ngaleso sikhathi and mina professors yafisa ukuthi ongakayiqali lempilo angayiqali ngobani ayikho right bengicela bebonele kuthina abantu ngoba sila eduze kwaBull Professor sizoyichaza lento senzela khona ukuthi abangakangeni kulesimo bengangeni bebonele kuthina uNkulunkulu abahlenge nsuku zonke.
Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba lomuntu omemeza athi yakhalyalela uthi igula likaJama lichithekile. Nina bakamBhudu Bomvu mawusubuke wezwafika lana kusho ukuthi isidla amaningi esakeni bafowethu nani bodadewethu enese kuhlelo ngeqiniso nangeinhliziyo zenu siyacela bafowethu nisukumele nansi insizwa ethi sikhathele njengoba esho ukuthi ziningi ikhawu ezame efika la kodwa engalitholi ithuba nanokuthema ethola ithuba namhlanje ngicabanga ukuthi ulisebenziswe ngoba iyoninco ngicabanga ukuthi kuningi sikutholile kwi-episode yakhe usishiyele ukuphila nengicabanga ukuthi oseyongena ezidakamizweni emva kokubona i-episode yakhe uyobengene ngoba kuthanda yena kungenzeka ke uyayibuka le episode mhlawumbe umntwana wesikole umzali uthisha umalume ubaba umama uyibuka nje sikhona isimo esikhona esifuze lezi aseke azisho into yokuqala checka umsebenzi omntanakho siyazi bazali isikhathi asikho nibhiza ama frustration asemsebenzini nisebenzela bona laba abantu kodwa ngaleso sikhathi usayikhandla uyoqhoshela yena ingesikhathi kuvuleka imbobo yokuthi umuntu impilo yakhe yehlathini siyacela lo 2 minutes ngosuku ufuna ama exercise akhe umbuze nifundeni xhumanani nothisha uyekelana ukuthi ingane mayibuya ithi uthisha ubani uyabheda bese ningabazali uyanyanywa lo thisha abafundi kakhulu abamthanda uthisha o strict oqondile ofundisa into noma onomthetho izingane nje zimthanda uthisha onomthetho kuze kuhlangane impela ukuthi uthisha ubani uyabheda ngobani uthisha esuka nomthetho hlanganani nothisha njengabazali umzali akabe nayo inamba kathisha owesifazana akabe nenamba kathisha owesifazana owesilisa akabe nenamba kathisha owesilisa ukuze kuzokwazi ukuthi kube nokuxhumana ngazo zonke izikhathi ngomntwana ukuze makuphela for inyanga yonke umntwana engeze esikoleni kodwa umzali engazi ingane iphuma ithi esikoleni futhi ikhulu mukhulu umonakalo khona osadinga ukulungiswa siyacela bafowethu uhlelo lolu konke sikushoyo nesikukhulumayo nesikwenzayo nikuthathe nishintshe nanokwenza kwenu ukuvikela lezi ezinye izingane ukuthi ingabe isangena uhlelo alusho lutho uma zingeke zi-initiate izinto esizikhuluma la ukuthi uzolalela wona ukuthi awukufikile umthoko wakhuluma wathi wahlala 2 months engaya esikoleni kodwa umzali wakhe engazi but still nawe uqala ushintshe ucheck ingane yakho ukuthi iyayana esikoleni enye into uthe wayeyislow learner kodwa ngokukhula kwethu nokwazi iqiniso kwethu akuzona zonke izingane ezidalelwe imbhalo amagama itheory kodwa umuntu odalelwe umsebenzi yezandla so uma uzochecka ama exercise engane yakho uzokwenza lokho ukwazi ukubona okay ingane yami idalelwe umsebenzi wezandla ayidalelwanga ama theory nani uyikhiphe lapho ngoba zikhona izikole njalo zincane zona kodwa zikhona uyikhiphe ingane yakho uyise iyofunda izinto zamakhono isebenze ngamakhono ukufunde ephi lokho ukubona ephi lokho ngokuthi uyaxhumana nothisha uyawabuka futhi ama exercise akhe ingathi ingane makunzima ukuthi ibambe esikoleni uphinde wena uyihlale emhlane mhlawumbe uzoyigcina uyikhiphe inyumbazana uthande laba bathola A kuma theory athi singatholi 8 na kuma theory itheory ayingenamsebenzi kodwa namhlanje esikwenzayo sikwenza ngezandla zethu sikwenza ngemqondo yethu ukube asikaze size sakwenza lokho ngaba sikushumayeli lokho namhlanje ukuthi akubona bonke abantwana abadalelwa isikole omunye udalela umsebenzi yezandla so wena njengomzali kuyiduty yakho ukuthi musuku-investa ke into wrong lokhu umphush bona nje mhlawumbe ku 2 years 3 years 4 years uthi okay lo muntu akadalelwa ngokufunda lo uyamthatha lo muntu uyomchecka indaba zamakhono uma ufica ukuthi amakhono ayahlala because very most abantu abangabambi kahle esikoleni babi lapha ezandleni understand le nto le ngeke sonke sibe odokotela ngeke sonke sibe uthisha siyabadinga nabantu abazokwenza icarpenter abazosenzela amakhabethe abazosenzela o-ceiling board abazosenzela wara so bafowethu siyacela izinto esizikhuluma la ingane ingazi ingene ezidakamizweni ngenxa yokuthi i-development yayo
ayibanga right. Nathi singabazali sinezandla ekuthenini sigcinele izingane zethu ezidakamizweni. Kodwa ke ngohlelo lo MPTV1 siyajabula ukuthi wonke umuntu ke manje usezofunda uzokwazi ukuthi yini okumele yenze ukuze umntwana wakhe abe sendaweni right. Uhlelo iMPT How I Ended Up in Drugs ngaphansi kwesitebele iMPTV1 luqwashisa isizwe ngezidakamizwa nangendlela esizokwazi ukukhulisa ngayo abantwana bethu. Igama lami nguProfessor Ngomkhize Ngidaba phansi kwanongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Ngakho ke sengincenga